Siyanibingelela ababukeli emakhaya ku-Blaqlife TV kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Namhlanje sihleli nodadewethu othi kunodaba afisa ukulikhipha. Sawubona. Sawubona sisi. Njani? Sikhona njani? Siyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi yena uqhamuka kuphi? Sanibonani babukeli, mina ngiqhamuka eMlazi. Uqhamuka eMlazi eNew Z. Yeah. So, mawuhleli la noLungster. Kusuke kukhona udaba osuke ufuna ukukhipha. Awusixoxela ngalolu daba. Yebo, Lungster. La nginodaba engifuna ukuthi ngilitshele uma wami. Okay. Ngoba kade lokho ngibuze ukuthi hayibo kwenze njani namhlanje uthi nje ngithatha isibindi ngizomtshela ukuthi kwenze njani empilweni. Okay. Mawuthi ke uyakubuza ukuthi hayibo kwenze njani? Yini le menza athi hayibo kwenze njani? Uma wami uyazi ukuthi angisebenzi. Kodwa ekhaya ngiyakwazi ukuthi ngiyasiza, ngiyakha, ngiyabondla njengentombazane nami ngihlala apartment yami ku-right nje nginezimoto zami. Manje uma uhlala abuza ukuthi manje le mali engaka uyithathaphi ungasebenzi? Okay. Yebo. Hayi ke awuchaza uyithathaphi le mali ungasebenzi? Hey, imali ngiyenza ngokuthi mina ngidayisa ama-PADS. Okay, so mawudayisa ama-PADS always akhona ko-clicks akukhona isimanga lekho, asikho isimanga esikhulu. Lokho kwami kuhlukile akufani nalokho kwabo-clicks. Chaza naphi. Ngidayisa lama-PADS asuke esesebenzile kahle. Asesebenze kanjani? Uma usesikhathini usebenzisa i-PADS, then mase lingcolile kanjalo ilapho-ke mina kwadayisa khona-ke sengcolile. Asengcolile uwathathaphi uzwathole engcolile noma udayisa wakho? Ngidayisa wami. Kodwa makuwukuthi kuyahamba phakathi nenyanga khona lapho ngipintsheka khona, ngihamba iy'ndawo ey'fana nama-mall, ngene ema-toilet, collect bese ngiyawadayisa la ngiwadayisa khona. Okay, ngoba uthi uwadayisela ba? Chaza nje naba. Kunomuntu ngimdayiselayo osebenza oyinyanga. Uyena-ke onokuthenga wona lama-PADS. Naye unezathu zakhe-ke zokuthi awathenge. Okay. Yebo. Nahlangana kanjani nale nyanga uzuthatha isinqumo esinzima kanje? Ukuxakeka sisi, imisebenzi ayikho. Akazi noma ngichaza usahlangana kephi noma Ungangachaza kakhulu kodwa uchaze nje ukuthi yaqala ngoba ngiyacabanga ukuthi ngase kuqhamuke wena uzothi kumina sisangipha ama-PADS angcolile ngingakubuka ngelinye ilizwi. Uthi uthini manje kumina usisi? Yebo. Hayi khona la ngangiyofuna khona usizo. Okay. Yebo, sathi-ke masixoxa-ke sahamba safinyelela lapho naye lo muntu lo. Okay. So ngoba uthi-ke na umama uyabuza ukuthi awusebenzi kodwa uya-renovate wenza ukuthi nokuthi kanti lama-PADS akukhokhela malini? Ayakhokha. Hayi ayakhokha wona ngoba kuyaphileka. Ngikwazi ukwenza izinto nje ey'ngaphezu kwezinto ezenziwa umuntu osebenzayo ovuka everyday emsebenzini. Okay. Yebo. So bakhona abanye abantu abenza lo msebenzi obajwayele? Hayi abekho. Ekhaya bakhona baziyo ukuthi uyawenza lo msebenzi? Ayekho umuntu owaziyo nje So kuyimfihlo yami nje nje lo. Igcinile kuwena. Yebo. So umama-ke umuntu onjani uzomtshela udaba onzima kanje? Umama uwumuntu okholwayo. So ingakho bekade ngimfihlela ngisaba ukuthi ngimazise ngento ekanje ngoba angimazi ukuthi uzophatheka kanjani mayeza ukuthi ngibuye ngidayise nawami-ke manje straight. Yebo. Okay, ngoba uthi udayisa wakho awusaba ubungozi. Wangithembisa wathi abukho ubungozi lo muntu kodwa phela kwabakhona lokho ngisaqala ukuthi kaze kuzokwenzakalani kumina. Okokuqala nje mangicabanga umama uzothi phuma kulento. That's the first thing azoyisho athi phuma kulento. So siyaphuma kulento ngoba mase unitshelile noma iplan uqhubeka. Hayi masezongixolela. Ngeke ngikwazi ukuthi ngiphume ngoba njengoba ngingasebenzi konke lokhu esenginakho kuzokhokhelwa yini emva kwalokho. Yebo. Yo. Hayi nokuzofanele simthinte uma sizwe ukuthi yena uzothini ngalolu daba. Asithembe ukuthi kena ngiyayithatha ngendlela embi oyesinxele. Kodwa yona inzima kakhulu. Yebo.
Ake simthinte uma siza ukuthi uzothini ngalolu daba. Manje nawe akho ama-pads uma uyawathatha? Angiwathatha awakho akasayi esikhathini. Hayi siyabonga. Yebo sawubona. Yebo sawubona ma unjani? Ngiyaphila ninjani? Siyaphila. Ukhuluma noLungstar la wakwa-Blaqlife TV ohlelweni ekuthiwa sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo singakwazi ukukhuluma. Ngabe kwenze njani? Hayi siyabonga. Ngihleli nendodakazi yakho la ethi inodaba efisa ukuxoxela lona. Ngisacela umuphe indlebe. Yebo. Okay, ngakhuluma. Sawubona ma wami. Yebo ndodakazi ninjani? Siyaphila unjani? Hayi sivukile. Yebo. Ma kukhona udaba engifuna ukuxoxela lona obukade lokhu ngibuza ngakho indaba yemali ukuthi ngiyithathaphi imali ngibe ngingasebenzi. Yebo. Manje ma okwenzekayo ukuthi mina ngidayisa ama-pads asesebenzile ukuze ngithole imali. Hawu. Sonke lesi sikhathi kanti unikela ngofazane bakho. Yebo ma ukuthi kunemali njengoba wazi ukuthi angisebenzi bengidinga ukuthi ngikwenze nami. Kodwa kungani ukuthi uzubeka impilo yakhe engcupheni? Abukho yini ubungozi kulento yenzayo? Noma manje ngingenaso isiqiniseko ukuthi ubungozi abukho kangako kodwa umuntu loyo kuyena engisebenzisana naye wangithembisa ukuthi ubungozi abukho. Kodwa kusona sonke lesikhathi siyaqoka sibona izinto kanti wenza kanjalo. Yini eyakwenza uzucabange into enzima kangaka? Hey ma uyazi nawe kade ngilokhu ngifuna umsebenzi phambi kwakho ngi-apply ngivuka ngihamba ngifuna umsebenzi ngingawutholi kanti nasekhaya akukho umuntu osebenzayo. Ngabe-ke sengihamba ngiyofuna usizo kulomuntu wesiZulu. Wafika wabe sengichazela-ke ngalento le ngabe sengibona ukuthi othi ngike ngenze yona. Okwamanje ngingakawutholi umsebenzi ngizothi uma bangithola umsebenzi mhlawumbe bese ngiyayeka kodwa-ke nakho akuqhamuki lutho namanje. Kodwa ngoba uyabazi nje ukuthi labantu bamanga bayazona iy'mpilo zabantu. Okusho ukuthi mina-ke nje ngeke ngisaba ngisho nanomzukulu ngesenzo sakho. Ayi ma bazukulu. Ayi asike sithi nje bona siyobabona late okwamanje sike siqhubeke siphile kanjena. Ngiyaxolisa. Hayi okusho ukuthi kufanele kwenza ukuthi sibonane-ke sike sikhulume ngalo lolu daba. Yebo ma. Sawubona ma. Hayi. Yebo sawubona. Uzizwa kanjani indodakazi yakho isebenza kangaka ubona iy'manga ezenzayo ukuthi manje usuza ukuthi kanti le mali iphumaphi? Ngane yami ngizizwa nginolukhulu uvalo ngoba phela manje siyazi ukuthi inyanga ziyenza nanokuthi abantu baze bagcine sebethwele. Kungenzeka ukuthi kusekuhle kwamanje kodwa ekugcineni ubani owaziyo ukuthi indodakazi yami iyophelelaphi. Manje uzomkhuthaza ukuthi ayeke? Kufanele ndodakazi ukuthi ayeke. Ayinhle kona indlela athola ngayo imali. Sisuthini ngokuthi yeka? Mama kuwukuthi ngiyayeka thina sizokwenze njani ekhaya manje? Singakhuleka uJehova abone ngathi. uJehova kamdeli umuntu. Yebo ma ngiyazi kodwa ngiyaxolisa ngeke ngikwazi ukuyeka okwamanje ngingakawutholi umsebenzi. Hayi bo ngibona ukuthi mina ivele iyekwe yonke lento. Uyingazi impilo yakhe ingene emngcupheni obukhulu kunalokho. Awusabi mama ukuthi nizophindela enhluphekweni ngoba ethi phela akawutholi umsebenzi? Hayi inhlupheko phela yesikhashana. Sengingazama-ke mina nanokuthi ngidayise okungenani. Ngiphephise impilo yakhe. Ngoba ekupheleni kosuku iyona ebalulekile. Yebo. Hayi siyabonga kakhulu mama ukuthi-ke ukhulume nathi. Siyathemba ukuthi nizohlala phansi nixoxe kahle nendodakazi le ndaba. Hayi ngiyabonga ndodakazi akunankinga. Okay siyabonga kakhulu for isikhathi sakho. Yebo. Uzizwa kanjani usumxoxelile umama? Eyi ngizwa kunokukhululeka ukuthi useyazi noma engahambisani yena nayo lento kodwa ngoba sengikwazile ukuthi ngimtshele le mfihlo bekade ngiyinayo isikhathi eside.
So mayigcizelele ethi yeke uzoyenza njani? Ngeke. Ngeke. Uzoqhubeka. Ngizoqhubeka. Okay. Ngisho ukuthi ngeke ngisamtshela. Ngiyusamtshela. Yebo. Okay. Hayi kodwa dadebethu ke ade ecabanga le ndaba ukuyenza wena sekukukhona ukuthi uphume ngoba usuthola izinto ngayo or vele uyayi-enjoy si-part of impilo yakho? Hayi ngoba ngiyi-enjoya kodwa iyangisiza, ngiphila ngayo nami wona mphanto wami lona. Wona mphanto wakho. Yebo. Hayi, Blaqlife TV senizwele babukeli ukuthi uwona mphanto wakho lo. Kodwa please zamani ezinye indlela ukuthi sakhe imali singagcini sesicompromise ama-values ethu nabazali bethu. Siyabonga kakhulu kwesu Blaqlife TV kulesi siqephu sethu. Please like, share and subscribe. Siyanthanda. It's the Blaqlife TV.